incwadi ngekaJona uchapter unkwanane u2 Yes. ivesi lilodwa siliyatha lambohosia lithi uJehova wakhuluma kuyo inhlanzi yamphalaza oyamhlanzela uJona emhlabathini owomileyo. Case close. Mama Zamphule inkwanyane uJona siyazi ukuthi uthunywe uNkulunkulu. Yes. Kodwa indoda mayibuka iassignment ibuka ilocation yangenwa manzi emadolweni. Wayibona uJona engaqualify ukuya la uSimakade emthuma khona. Yes. Igama elithi Jona lisho ukuthi the dove. And uNoah mefuna ukuhlola ukuthi emhlabeni sekunjani lithi iBhayibheli wadedela ijuba. So namanje uNkulunkulu ufuna ukuya eNiniva udedela ijuba lakhe elinguJona. Kodwa uJona mebuka iassignment lithi iBhayibheli wathi wangena komunye umkhumbi. Kodwa ke ngoba icebo likaJehova lingevinjwe. Kwanyana ngizokhuluma nomuntu mina namhlanje elithi iBhayibheli uJehova akakhulumanga noJona. Kodwa lithi iBhayibheli wakhuluma nenhlanzi. Hana ngiphinde uNkulunkulu enkwanyane uma ufa uLazaro uyangcwatshwa. uJona usasibeletheni senhlanzi insuku ezintathu. uLazaro usethuneni insuku ezu4. uJesu mefika ethuneni akakhulumi nethuna kodwa ubiza uLazaro ngoba uLazaro wayesefile. Kodwa enhlanzini akakhulumi noJona ukhuluma nenhlanzi ngoba uJona akafile kodwa inhlanzi imgwinyi ashana iliphaya nekhama. Angazi 2026 ugwinywe yini kodwa uSimakade uzokhuluma nalento egwinyile hapa adosha lalela ibulalile. There is no digestion kodwa uphakathi kuyona ngeke yakubulala ngeke ufe kodwa khona indoda alithi iBhayibheli wakhuluma nenhlanzi maya ezolapha phada capacity bendo ilimahando saya othi umunye ngigwinywe ikweleto. Angisazi noma ngiyahola noma ngihola kodwa uJehova uzokhuluma nalo nhlanzi. Uthi umunye ngigwinywe unemployment mina ngizothi uSimakade akakhulumanga noJona. Lithi iBhayibheli yamphalaza. Othi omunye ngiseyimpini ngizwe izimpi zakho namhlanje ziba nenozia zifuna ukukuphalaza. Ngizwe izimpi zakho ziba restless ziyakuphalaza. Ngibona abathakathi baba restless bayakuphalaza. Ngibona iwunge bamba abantwana bakho namhlanje uSimakade ukhuluma nayo yakuphalaza. Onephayela Dikiliano saya akafikanga kalula uJona la esethunywa khona. Kodwa lithi iBhayibheli inhlanzi yona yamphalazela emhlabathini omileyo. Ngithi uzophuma la ukhona. Ngithi uzodlula la ushayeke khona. Ngithi la ukhala khona uJehova uzokhuluma. Hayi nawe kodwa uzokhuluma nalaso simo. Uzokhuluma nalo divorce. Uzokhuluma nalo hlupheko. Uzokhuluma nalaso nyembe. Ekseni ngiyathandaza nkwanyana ngithunywa kulabo bantu abathi ngigwinywe isimo. Thunywa kulabo bantu ephana kaphaya uNkulunkulu ngikhozi nosha. Elelelele bebendaya uliphapha yende khosiya uNatalianda ela muntu 3 days inhlanzi ayikakazimumatha umuntu onamathambo. noJona wayengaboni phambili wayengabona emuva kodwa lithi iBhayibheli ayinhlanzi ayikhomandwanga uJona kodwa yakholendwa uSimakade. Wena lempi kwahlulile, wena lempi kugwinyile, wena lesisimo sikwahlulile kodwa phakathi ilimonda wayengakazi athandaza uJona. Kodwa ku chapter number 2 lithi iBhayibheli in the belly of fish
The men began to pray. Zilika mandosha. Ngithi mina uyaphuma namhlanje ku-2026 uyaphuma ngithi we are coming out kodwa uzuphuma kalula uSibakade uzoyikhomanda lonto ibisiyaphalaza awuyakudedela namhlanje poverty awuyakudedela namhlanje umoya wezifo awuyakudedela ukugula namhlanje ethe phando zola lupho ana adusiyethe bayethe Nkosi uJesu napa baba bephuma seni napa bephalazwa izimo uyazaza babhekene nazo napa Jesu awunapa moya abathi basengithi ngikhohliwe abathi basengithi ngilibele kodwa ngizwe izulu likhomanda letha phaya sitethele sitha sethu sitethele wemoya wohluleka sitethele wemoya wezingozi sitethele wekufa sitethele ekseni siphalazele la Sibakade sidinga khona egama lika Jesu Kristu waseNazaretha mo ushana